sizokhuluma kafushane. Amen. Akekho namude. So ngeke ngize ngikhulume kakhulu. Amen. Kodwa vele ngiyacabanga ukuthi ajahwe lutho. Amen. So ngike ngizame ke igama mina ngokululeko wakamzisi umfundisi omzizi eMaritzburg. Amen. So ngike ngizame ukuthi kungabi namavesi amaningi kodwa ngenxa ukuthi ngizophendula i-question. Hallelujah. Ngizophendula umbuzo. So please kancane azoba khona kancane. Amen. Base into engithanda kakhulu ngawo I am sure ukuthi kunamagama futhi uzama ukubalekisa kodwa ayikho inkinga bazala ngoba sisonke sila. Amen. Uzwa qonda mhlawumbe kangcono mhlawumbe mangasingenza lelo gama lamavesi usubuyela kuona because sizozama ukuthi sikhulume ngale ncwadi. Uyazi ukuthi uma unikezwe isihloko uyacabanga uyabheka kuphume lokhu kungene lokhu gcine sekukuningi ekhaya. Amen. Mase uyaqala usuyahlunga ukuthi nakho engizokubeka. Amen. So ke kulokhu engikuhlelile inhloso enkulu ukuphendula umbuzo othi indaba uJesu ithemba lethu. Amen. Ngolimi le-English lithi why Jesus Christ is our hope. Noma ke bekumele simfake only hope. Hallelujah. Why Jesus Christ is our only hope. Hallelujah. Yini uJesu kuyena oyithemba lethu kuphela. Amen. So sizozama ukuthi siphendule lo mbuzo lo and akusiona umbuzo olula, umbuzo not ukuthi olula noma difficult kodwa akusiona umbuzo noma ngithi umbuzo o serious. Amen. Umbuzo obalulekile. Yeah, nali gama ngifuna. Umbuzo obalulekile loyo ukuthi why uJesu uyena oyithemba lethu and yena yedwa futhi. Amen. Amen. Umbuzo obalulekile especially kulesikhathi esiphila kusona. Kule nsuku esiphila kuzona. Angazi why le jumayelo iqala ukuthi nithuke kanje. Amen. Angazi why. Amen. Ngoba phela bengisachaza ukuthi ngizoyishumayela kanjani. Kodwa mase kuvele yashumayeleka. Hallelujah. Amen. So sizokhuluma nje bazalwane sizama ukuphendula. Inhloso akuwona ukushumayela kakhulu. Amen. Rather ukukhuluma. Ngicabanga ukuthi nawe uzohlala umehlo. Ukuthi akubona ukuthi ngizomshumayeza kodwa sizoba ne-argument. It is an argument. So there is why we question. So kule argument mina ngizophendula then mhlawumbe wena ku-individual uzoba nama-question kade sekushiwo ukuthi mhlawumbe kuzoba nama-engagement azoba khona. Mhlawumbe ke lawo ma-question usungaka-relate mhlawumbe kanye nathi. Amen. Inhloso nje kakhulu ukukhuluma sizame ukuphendula ukuthi why uJesu kuyena oyithemba lethu. Why Jesus Christ is our only hope. Amen. Amen. So ke sizo hallelujah. Sizobuka kwincwadi. Sizozama ukubheka incwadi ethize, sibheke nabazalwane abathize ukuthi bona mhlazane behlaselwa ile mibuzo engqondweni zabo benza kanjani noma yini eyenzeka kubona. Hallelujah.
Amen. So kulesikhathi esiphila kusona imibuzo ekhona le. Amen. And futhi isikhathi esiningi sigcina suka kulento le esayamukelayo ivangeli eliza ngoKristu Jesu. Amen. Noma elikhuluma ngoKristu Jesu okuyilona elisinikeza ithemba kuKristu Jesu noma elisifundisa ngethemba elikuKristu Jesu. Amen. So ke ngenxa yokuthi sesilamukelile leli evangeli leli elisifundisa ngalo Kristu Jesu lo oyithemba lethu. Amen. So ke ngenxa yokuthi siphila kulesikhathi esiphila kusona whereby ziningi izinto ezifikayo zigcina discourage, zigcina sezisusa amehlo ethu kulona leli themba esilaziyo noma esitshelwe ngalo salamukela. Ugcine sekukhona izinto ezisusa kulona leli themba leli. Amen. So ke sizozama ukubuyisela ukuthi uJesu kahle kahle uyena kuphela oyithemba lethu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngathi okay. Amen. Ngizozama. Angifuni ukungena njengentshumayelo, that is why I'm feeling pause. Amen. Khona sizohlala kwi-argument. Amen. So ke laba zalwane laba esizokhuluma ngabo ibandla elamaHebrew noma ngithi nje it's the book of Hebrews. Incwadi yabase noma yamaHebrew. Incwadi yamaHebrew. So kule ncwadi yamaHebrew sizozama ukuthi go through kuyona. Kodwa sizobheka ku-chapter number 6. Size siye kuyona yonke but sizozama ukuthi siye go through nje kuyona. Sibheka nabazalwane sibheka nayo incwadi uqobo lwayo ukuthi inhloso yayo kakhulu kwakuyini because incwadi yamaHebrew timu yayo ngokuyibuka kwami mhlawumbe singaba nama different views ngayo kodwa ngokuyibuka ikakhulukazi ithini izovuselela ithemba elikuJesu kunabazalwane. Amen. So eshuthi nayo izo-answerisha the question ukuthi why uJesu eyithemba lethu. Amen. Yindaba uJesu eyithemba lethu. So amaHebrew azama noma lo obhalayo incwadi uzama ukuzobuyisela lelo themba ezoveza ukuthi why uJesu eyithemba lethu. Amen. Amen. So ukuze sibone leyo nto ukuthi le ncwadi le uyazama lo bhalayo lakini asazi ukuthi ubani oyibhalayo. Amen. Siyabonga futhi ukuthi asazi ukuthi ba oyibhalayo. Haleluya. So nje ungabe worried ukuthi ibhalo bani mhlambe ubani mhlambe uba. Amen. Into nje ebest ukuthi asazi ayikho into eclear ukuthi ibhalo bani. Amen. But siyambonga ukuthi wayibhala. Haleluya. Haleluya. And ukuyibhala kwakhe mhlambe ama question esesingazibuza wona ukuthi ni labazalwane ababhalelayo bayobani. Haleluya. Amen. Labazalwane ababhalelayo bayobani. Amen. Okwesibili kwakuyini noma babe kwesiphi isimo bawobani babe kwesiphi isimo and lo bhalayo ubeba encourage yini noma uwenze kanjani ukuze aba encourage ukuthi baphume kulesimo ekade bekusona. Amen. Amen. Ukuthi labo zalwane bayobani bona nokuthi baba kwesiphi isimo nokuthi ke lo obhalayo ubazame kanjani ubasuza kulesimo ekade bekusona ababuyisele kwithemba elinguJesu Kristu.
Hallelujah. Siphefumule sonke pastor. Ngoba la ngiphefumula nale ngiphefumula. Hallelujah. I think khona abazoyibamba kancane. Khona abazoyibamba base inzima uma usayizwa okokuqala. Amen. So labazalwane bayoba labazalwane lapho. Why specifically kuthiwa it is the book of Hebrews. Hallelujah. Amen. Ezinye kuthiwa it is the book of Rome. Yes. Shuthi ibandla laseRome. Amen. So laba why kuthiwa incwadi specifically kuma Hebrew. Amen. Amen. Engabe kwakunebandla elama Hebrew lodwa yini? Amen. Amen. Noma lo bhalayo naye wayomHebrew ebhalela mhlawumbe oza kwabo. Amen. Amen. So siya assume noma ngithi kulokuncane nje engitholayo. Hallelujah. Uma ngicaphuna lapha nalapha ngibheka incwadi ngifunda mhlawumbe siyathola ukuthi labazalwane kungenzeka kube abazalwane ekade beyingxenye ebandla. Amen. Amen. Behlangene kuyibandla eliphelele eli-mixed. Amen. Amen. And futhi mhlawumbe kungenzeka kube lelo bandla ibandla labaseRoma. Amen. Kungenzeka kube ibandla nami ngizama ukuba safe. Amen. Kungenzeka kube ibandla labaseRoma. Why ngisho njalo? It is because ibandla elaseRoma it was the noma bekuyibandla eliya abantu ababili bephakathi ebandleni. Amen. BekunamaJuda mase kuba namaHebrew nama-Gentiles. Amen. BekunamaJuda mase kuba nama-Gentiles. Amen. Amen. So lama-Gentiles ke abe noma leli bandla leli kube lezinto eziba khona ebandleni elaseRoma. Amen. Eziphoqelela ukuthi labazalwane laba bangaboni ngeso linye bese bandleni elilodwa. Amen. Bangabona ngaso linye bese bandleni elilodwa. Amen. Why? Noma imbangela yalokho ayenziwa yibona labazalwane baseRoma, kodwa yenziwa abaphathi ekade bebaphethe eRoma noma eRome. Kwaba nenkosi eyabusa. Amen. Amen. So lenkosi uma ibusa yafila ukuthi no amaJuda awadeserve ukuba seRoma noma kule ndawo yethu eRoma. So wathi no asibaxoshe. Yeah. Amen. Ibandla ebehlangene kuya amaJuda namaGentiles kodwa bekuKristu. Amen. So lenkosi uma ifila ukuthi no asibaxoshe. Babaxosha mase lele bandla kwasala kuya amaGentiles wodwa manje ebandleni. Amen. Amen. So uma lenkosi le uClaudius by the way kukhona ke eBhayibhelini lokho. Amen. Amen. So uma lenkosi le isifa noma okay uma isifa then mase kubuya enye inkosi ithi no ababuye labazalwane noma leyangxanyane eyabantu baseJuda noma amaJuda awabuye manje azoba yiphathi yaseRoma. Amen. So uma lamaJuda esibuyela ebandleni manje ke elamaGentiles. AmaGentiles awasabamukeli. Amen. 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 Abasamamukelani ke manje. Bathi no nina anisabelongi la. Nina maJuda. uNkulunkulu wenze indlela ukuthi nikhiphe mase thina sisala siba ibandla. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So kuleyo mix masala. Amen. Amen. Then uPaul usebhala ke incwadi yaseRoma. Uyazama ukuzoxazulula leso simo leso ukuthi no nina ningabazalwane. Phakathi kwenu akukho omGreek akekho omJuda. Amen. Amen. Nonke nimunye kuKristu. Amen. Hallelujah. Amen. And uyabhala ukuthi uma nibheka phakathi kwenu ubani
odeserve insindiso. Amen. Uyasho ukuthi nabo bayideserve insindiso yize behambile kodwa still basayiphathi ebandla. Amen. Lika Kristu Jesu. So nabo bayiphathi yini bayingxenye yini. Amen. So ke now ke itrigger ithini amaJuda wona abene alternative. Yethi ama Gentiles wona abekhonza nje uKristu Jesu kuphela. Engenayo enye into ekade bengayenza eceleni. Kodwa amaJuda abengakwazi ukuthi uma ephuma ebandleni abuyele ethempelini ayaqhubeka ekhonza. Amen. So ke uma inkosi uNero esebusa ngesandla esiqinile sekuhlunyezwa amaKristu wonke amaKristu. So kwisimo ke manje asebengena kusona sekuthini sekumele bakhethe because sebeyahlushwa. Amen. Ama Gentiles awana choice wona. Kodwa bona banayo choice ukuthi basangabuyela kwinto abayaziyo eyobuJuda. Amen. Ukuthi bayokhonza ngendlela ekade beyijwayele vele before. Hallelujah. So ke manje sekufika ekuthenini ke sebe mancika ukuthi uKristu Jesu engabe kusayithemba lethu yini? Engabe kusawuyena yini? Noma sibuyela back ekukhonzeni ngendlela ebesiyazi. Amen. Hallelujah. Amen. So lesengenzeka kube lo ke osebhalela ke manje amaHebheru ubuka leso simo ukuthi laba sebebuyela back ekokhonzeni ngendlela eyamaJuda. Noma kubona sekunemqondo ethini asibuyeni back ekokhonzani ngendlela eyamaJuda. Amen. Sishiye le ekaKristu Jesu. Amen. Siyeke le ekaKristu Jesu. Hallelujah. Amen. So ke useyabhala usezoba encourage manje. Ngase izosheshe iphele nje manje. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngase izosheshe iphele. Amen. Amen. So useyabhala uzoba encourage ukuthi nike uJesu usamile unguJesu. Amen. Hallelujah. Yes, niyazi ukuthi benenza kanje and nibona mhlawumbe kungconywana. But no, uJesu uyena ongcono. Amen. Amen. Uyena oyithemba lethu. Yes. Hallelujah. Amen. So abazalwane bamaHebheru abazalwane ngenxa yokuhlunyezwa ama persecutions. So bafoselekile ngenxa ukuthi bane alternative ukuthi ni vele siyazi ukuthi kumele sikhonze. Kodwa bese sishunyezwe ivangeli elikaKristu Jesu. Sayiyeka lendlela yasesinagogeni. So seza ke manje kulento ebandla ekaKristu Jesu. Kodwa ngenxa ukuthi niyona lento le isiyahlukumeza. Isisenza siye noma sifone under ama persecutions. So rather asishiye sibuyele back kwinto esiyaziyo. Ekuyiyona eyamukelekile la eRome. Hallelujah. Amen. So ke baba nethought ukuthi no asiyeke lento le sibuyele back emuva. So ke usababhalela uzoba encourage ukuthi ni no uJesu uyena osayithemba lethu. Amen. Amen. So ke sizofunda sibuke ukuthi usho kanjani noma ubanikeza ithemba elikanjani eliveza ukuthi ngempela uJesu uyithemba lethu. So ke incwadi yamaHebheru ikakhulukazi nje uzobavuselelela ithemba lokuthi ni ababheke kuJesu bengasuki kuJesu. Bengamyeki uJesu. Hallelujah. So that is why sizozama ukansweresha the question. Ngiyazi ukuthi i-background yami ngiyithenje. Hallelujah. Amen. Swift nje. Hallelujah. Khona manje ngibonile ukuthi amen. Amen. So ngiyazama ukuyiqoqa kahle kahle. Ngiyazama ukuyiqoqa. So sizobheka ukuthi ke uba encourage kanjani eveza ukuthi uJesu cha ngempela uyena oyithemba lethu. More than lento abayaziyo and futhi asebethempted ukubuyela kuyona. Amen. Amen.
I think into isikhathi esiningi esirelateayo kuyona. Hallelujah. Ukuthi sometimes siyahamba sambe mase kuba khona into esikhumbuzayo ukuthi no lokaya bekungcono lokaya. Kunalokho engikwenza manje. Hallelujah. Bekungcono ngingakakholwa ngale ndlela eka Kristu Jesu noma evangeli elika Kristu Jesu. Kodwa bekusangcono mhlawumbe ngishayela isigubhu. Hallelujah. Mhlawumbe angibuyele khona. Amen. Noma nje angeke ngiqhubeke ngenze lempilo ebengiyiphila before lento le yashonela kumina umfundisi uSabotha. Hallelujah. Amen. Because into eyingozi kakhulu ukuthi uma kushunayelwa noma masishumayela sithini wamukela uJesu wayifaka inhlanhla ekhaya. Hallelujah. Wayifaka inhlanhla ekhaya. Kanti ayikho into enjalo. Because uma ke wamukela uJesu engazi ukuthi kukhona into ethelayo kwena emnyama noma yifu elimnyama yonke into iba messed up. Hallelujah. Yonke into uyaxosha ngisho nasemsebenzini mase lo usuyabona ukuthi lo Jesu lona. Hallelujah. Amen. So ayikho le ukuthi uma wamukela uJesu ulethe inhlanhla ekhaya. Shuthi into engizama ukisho ukuthi ukwamukela uJesu akulethi into etheni kuwena. Hallelujah. Ukuthi khona into ozoyithola ephathekayo. Hallelujah. Amen. Ukwamukela uJesu akunakho ukuthi khona into ozoyithola ephathekayo. So uma usungasayitholi into ephathekayo then uyaqala usushifta ifocus. Amen. Usuluza ithemba oshunezwe lona noma onikezwe lona. Ngenxa ukuthi usayitholi lento ephathekayo. Kahle ukwamukela uJesu akukuthembisi ngisho nanokuthi uzoba nesinkwa kusasa. Amen. Amen. Akukuthembisi nanokuthi uzothola umsebenzi noma ungathandaza unyaka wonke ufaste. Ayikho into ethembisa ukuthi uzothola umsebenzi ngenxa ukuthi usuyakholwa. Amen. Hallelujah. Uthi ukholwa into eyenzelwa wena personal. Ukuthi ube right noNkulunkulu. Hallelujah. Ube ne communication right. Ube nethemba ukuthi mhlazane uKristu Jesu ebuye. Ukwazi ukuthi nawe uye ezobeni. Amen. Ayikho bonus. Amen. Akaze mfundisi ukuthi usolungisa. Hallelujah. Amen. Amen. Because okay, asiqhubeke la kodwa uma help. So uyababhalela uyazama ukuba encourage. Sizofunda ngithe chapter number 1 2 3 4 u5 mase ngaweqa mase ngathi 6. Hallelujah. Amen. Amen. So umuke wa understand ukuthi amaHebrew abazalwane ekade ngenxa yokuhlaselwa eyokubuka ukuthi lento ama expectations abo awamitheki. Amen. Noma i-comfort zone yabo ayibi khona. Amen. So leli themba balibukela phansi baliyeka noma sebenemcabango yokuliyeka ngenxa ukuthi ni abakutholi lokho ekade bekulindele. Amen. Amen. Kunalokho kuneyinhlupho. Amen. Hallelujah. Amen. Kunalokho bahlupheka each and every day. Bahlushwa each and every day. So emqondweni yabo banokuthi no angiyeke lento le mhlambe mangasuka la ngihambe ngogeza ngenzeni mhlambe yonke into yami ngabe uyiqonda. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So we encourage one uthini ku chapter number 1 nakhona sizotshota amavesi nebazalwane. Hallelujah. Siyatshota senza i-argument. Hallelujah. Amen. Uthi okay, ngicela mfundisi
ngivumile kona kodwa bekazi singohlulela lesizulu ngivumile ukuthi ngizoshumela ngalo kodwa bekazi no hayi ngathi hayi okay chapter number 1 verse number 1 uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kuthina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kuthina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Uthini long ago, as many times and in many ways, God spoke to our fathers by the prophets. But in these last days, He has spoken to us by His Son. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So usayicala manje usebenzela imizekelo ukuzama ukubavezela ukuthi yini ebiyenzeka kuqala yini esiyenzeka manje. Hallelujah. And ubayisa ngokwe knowledge noma ngokwe understanding abanayo ecishe ifana. Amen. Ukuthi siyazi ukuthi uNkulunkulu ngalezi zikhathi kade ekhuluma kubaba bethu. Hallelujah. Amen. Kodwa manje kule nsuku ezokugcina. Hallelujah. Usekhuluma ngobani ngendodana yakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Futhi useyaveza ukuthi uJesu ungcono kunobaba bethu. Amen. Hallelujah. He is better than our fathers. Amen. Futhi uma wena uthi uyayeka la uKristu Jesu ubuyela kwindlela yakho obuphila liyaqala ekhonza ngalosiko olamaJuda, then usubuyela back kwinto uNkulunkulu angasayisebenzisi. Amen. Amen. Ngoba manje usesebenzisani uJesu Kristu, usekhuluma ngoJesu Kristu. Akasakhulumi ngobaba bethu laba nina noma esinagogeni abasabambelele khona. Amen. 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 Basaphilivelana ukuthi uNkulunkulu wakhuluma ngobaba bethu. Amen. Amen. Kodwa uthi manje uNkulunkulu akasakhulumi ngobaba bethu. Usekhuluma ngobani? NgoKristu Jesu. Hallelujah. Uthi whom he has appointed the heir of all things, through whom also he created the world. Amen. Hallelujah. So uyababukisa ukuthi khethani ukuthi yini engcono la. Obaba bethu ubekhuluma ngabo kuphela. Amen. Kodwa uJesu uyakhuluma ngaye. And futhi umukhethile ukuthi abe indlalifa. Amen. Unkhethe ukuthi abe indlalifa yakho konke. Amen. Masethi ngaye futhi udalile umhlaba. uKristu Jesu. Amen. So yini engcono ukuthi nibuyele kwinto endala engasekho valid. Amen. Amen. Niyeke lento ekuyiyona uNkulunkulu asesebenza ngayo manje. Amen. Hallelujah. Amen. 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 So iyona nje into abaqala ngayo leyo akababingeleli. Hallelujah. Akathi bazalwane. Imini ubani. Yeah. Hallelujah. Yeah. Uthi lo ngakho cabanga umuntu oqala incwadi qala ngale lo gama. Amen bazalwane. Amen. Because he wayesetha i-agents Amen. eyomyalezo ukuthi kukhona into esiyenzeka abazalwane they are drifting away.
bayasuka kwithemba abanezwe lona. Amen. Amen. Bafuna ukubuyela kwinto abasuswe kuyona ingasebenzi. Yes. Haleluya. Babambelele ukuthi nje kulo mphongolo lo ubizwa ngani futhi well yini ngiso idwala umthombo lo mthombo kaJakobe lo mthombo lo. Haleluya. Amen. uJakobe wasakhela wona. Amen. Ngakhumbula women at the well. Yes. Haleluya. Ukuthi uJakobe uyena owasakhela lo mthombo lo. Uthi uJesu lo mthombo usuke expire sekuyimina manje mthombo. Amen. Haleluya. Uyazama futhi nakhona usamavezela ukuthi I am the hope. Imina oyithemba. Haleluya. Wayesathembele kuyiwena ukuthi ni futhi wonke umuntu wayenza sure ukuthi uyophuza kuleya well leya. EkaJakobe. Kodwa uJesu wafike wayevala wathi from now on ophuza kumina kasoze oma. Akaze lo besingenani la ngoba ngifike. Haleluya. Amen. Alikho le outside the Hebrews. Amen. Kodwa naye selikhona. Amen. Amen. Siye ku chapter number 2. Siye ku chapter number 2. Verse 1. Okay. Okay, let's. Yes. Hallelujah. Kodwa sizofunda verse 1 na 14. Amen. Amen. So, usabaqala so now usuzo understand ukuthi ni amaHebheru uyazama ukubabuyisa ukubaqoqa ukuthi ni lento esiniyiyeka iyona eyiqiniso. Amen. Le enzama ukuyiyeka iyona iqiniso and futhi iyona ebekiwe ekuyiyona ephelelisiwe. Haleluya. Amen. Le baba bethu yayingaphelelisiwe. Amen. uKristu Jesu weza ezoyifulfilla noma ezoyiphelelisa. Amen. Amen. Yes. Ngalokho kakhulu ngasiqaphelisisa esikuzwileyo funa mhlawumbe sikhulume. Amen. Verse 1. Uthi therefore we must pay much closer attention to what we have heard, lest we drift away from it. Yeah. Hallelujah. So uthi lokhu elakuzwa. Amen. Amen. Lokhu elakuzwa kumele siqaphelisise sibona kakhulu. Hallelujah. Amen. Leli vangeli enalizwa ngoKristu Jesu elensindiso eliletha ithemba uthi kumele nibambelele kulona kakhulu. Amen. Uthi lokhu elakuzwa kumele nibambelele kona kakhulu. Amen. Lest you drift away. Amen. Amen. So konke okufikayo kube amasound akhulumayo uthi ningakulaleli. Amen. Nikiyeke kodwa nina bambelelani kuloko elakuzwa. Amen. Amen. Bambelela lokhu owakuzwa ukuthi kunama challenges akhona, kunama persecutions akubuyisela noma a challenge ama thoughts akho ukuthi no mhlawumbe lento ngempela ayinona iqiniso. Mhlawumbe scam. Hallelujah. Uthi no bambelela kuloko owakuzwa. Lokho owakuzwa ikona okuyikona. Hallelujah. Ungasathi buyele emva less you drift away. So uma ke wakushintsha lokho owakuzwa walalela okunye, then you drift away. Amen. Amen. So incwadi eyamaHebheru mostly abafundisi abaphuma ecollege abafundisi. Hallelujah. Amen. Sibuke kakhulu ngeside ele theology kuphela ukuthi ni i-doctrinal. Hallelujah. Amen. But ayikho doctrinal kodwa i-practical. Amen. Hallelujah. Uzobatshela ukuthi ni nakho emele nikwenze. Nakho emele sikwenze. Hallelujah. Ningakwenzi lokho from verse 1 up until chapter 1 up until chapter number 13. Amen. Amen. Amen.
uzobatshela ukuthi nakhe kumele nikwenze. Nakhe kumele nikwenze. Siyenza ukuthi nakhe enikwenzayo noma okusenhlizweni kodwa napho okuyiqiniso emele sikwenze. Hallelujah. Amen. Ukuthi Chapter 2 verse 14. yes. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa ongusathane. Amen. Abakhulule bonke laba bathi ngokwesaba ukufa ekhambeni kwabo konke babeboshelwe ebuqilini ngokuba akahlangulisi izingelosi kodwa uhlangulisa inzalo kaAbraham. Ngakho ke kwamfanele ukuba abe njengabafowabo kukho konke ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo konke kaNkulunkulu kube inhlawulo yezono zabantu ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo eliyo unamandla okusiza abalimi. Hallelujah. Amen. Remember ukuthi ngiseni labazalwane banguma temptations. Not phela lama temptations esiwaziyo. Amen. Ukuthi ubone mhlawumbe ibhodlela. Hallelujah. Lesakude wawatshela ukuthi khona khona ukuthi akakhona ukuthi abone into enjalo. Amen. So angizami ukushumayela njalo ngoba ngishilo ungaboni angive nje masimo sengishumayela. Hallelujah. Ngiyashumayela nje into straight. Kodwa ngizama ukwenza iargument. Ngizama ukuthi nisonke futhi sibe la. Amen. So akukhulumi ngala temptations lawa. Amen. Amen. Kodwa ukhuluma ukuthi laba ama persecutions into ebithemtha ukuphila nokufa. Amen. Hallelujah. Amen. Bekuphila nokufa. Amen. Amen. Uthi since therefore the children shared in a flesh and blood, he himself likewise partook of the same things. Amen. So uyazama ukuveza ukuthi uJesu ubile enyameni njengomuntu naye eba enyameni. Hallelujah. Amen. uJesu naye ubile flesh and blood. Njengoba nomuntu naye eba flesh and blood. Yeah. Hallelujah. Amen. Uthi likewise partook of the same things, that through that he might destroy the one who has the power of death. Amen. That is the devil. Hallelujah. Amen. Uyasho ukuthi konke lokho kwenzekile ukuthi abe senyameni njengathi because usathane unamandla laphi enyameni. Hallelujah. Nokufa nakho kunamandla enyameni because ukufa kubulala inyama. So uthi ke noJesu wenziwe naye ukuthi abe inyama khona ngokufa kwakhe enyameni akwazi ukudestroya amandla alo onokufa enyameni okubani okungusathane. Hallelujah. Shuthi into ayisho lapho uthi noma loyo osenyameni efa uma enoJesu akafiki. Amen. Hallelujah. Why unethemba lokuthi ngoba noJesu avuka shuthi nami ngisangavuka. Amen. Hallelujah. So njengoba naye afa wamnqoba onamandla okufa shuthi nalo obambelele kuKristu Jesu unethemba ukuthi mhlazane ngifa la enyameni akuphelile ngami kodwa ngizovuka. Amen. So ubeka leso sithombe. Hallelujah. Amen. Amen. So uthi and delivered all those who through fear of death were subjected to lifelong slavery. For surely it is not angels that he held, but he held the offspring of Abraham. Amen. Therefore, he had to be made like his brothers in every respect, so that he might become a merciful and faithful high priest in the service of God,
Amen. to make propitiation for the sins of people for because he himself had suffered when tempted, he is able to help those who are being tempted. Amen. Hallelujah. Ukhuluma ngani la bazalwane? Amen. Amen. Ukuthi for because he himself has suffered when tempted, he is able to help those who are being tempted. Amen. Hallelujah. Yeah. So ngabe uJesu naye walingwani ngesiketi. Hallelujah. Amen. Ukuze ezosiza labo abalinga ngeketi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kodwa kunaleli verse athini uJesu esentabeni uthi inyama yami ayivumi kodwa umoya unjani uyavuma. Amen. So yona temptation ekaJesu le akhuluma ngayo la. Amen. Amen. Yona temptation akhuluma ngayo ukuthi nani bandla lamaHebheru njengoba nilingwa enyameni nithemthwa nibulawa life or death. Hallelujah. Naye uJesu walingwa semthini. Amen. Hallelujah. Naye walingwa kanjani. Yeah. Hallelujah. Inyama yakhe yayingavumi. Hallelujah. Wayeseready ukuthi ayingeke inkosi lento ngeke ngisayenza. Hallelujah. Enyameni. Wayethi sekuthi manje inkosi. Amen. Uthi inyama yami enough, tempted enough. Ayisavumi ukuqhubeka nalento inkosi ongibizele yona. Yeah. Hallelujah. Luckily umoya wakhe wavuma. So naye ke as he was tempted, Amen. so ke wenziwa wabasenyameni khona ezokwazi ukusiza labo abathemthwe njengaye. Kusho njalo la. Amen. Uthi for because he himself has suffered when tempted, he is able to help those who are being tempted. Hallelujah. Amen. So uyazama ukubavezela ukuthi uJesu uyena oyithemba leni. So ningasuki ke. Ningasuki kuKristu Jesu. Yeah. Uyena oyithemba lethu. Isikhathi sirazi. That's right. Amen. Amen. Hallelujah. Sesofunda amavesi nani. Siya ku 3. Chapter number 3. Verse number 1. Okay, ngizofunda mina. Amen. Amen. Verse number 1. Uthi therefore, holy brothers, you who shared in a heavenly calling, consider Jesus, the apostle and the high priest of our confession, who was faithful to him who appointed him, just as Moses also was faithful in all God's household. So manje usaveza uMoses usamkomperisha noJesu. Because amaHebheru vele abevela kuMoses. Hallelujah. Kodwa usazoveza ukuthi uJesu waye better than uMoses. Noma uJesu ubetter than uMoses. Amen. Hallelujah. Amen. So usazama ukubavezela ukuthi ayikho into enganisusa kuJesu. Amen. Nithi ngeke uJesu kodwa akafithi kuMoses noma akekho ngcono kunoMoses. Uyaveza ukuthi uJesu bonke laba enime ngabo into yenu wayengcono kunabo. Yeah. Ungcono kunabo. Amen. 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 So uthi consider Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. So bekhona bonke kodwa uthi ni consider Jesus. Amen. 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 Izwa la ukuthi uthini? Ku verse number 1 uthi therefore holy brothers. Labazalwane laba bakwisimo esokuyeka uKristu Jesu. Amen. Babuyele back kwimpilo yabo endala. Amen. Kodwa uthini? Therefore
holy brothers. Amen. Into yokuqala lesho leyo uyababuyisa akasho ukuthi ni senile nami. Kodwa uthi sisonke we are still holy brothers. Amen. So therefore holy brothers. Masayathini too. Uthi you who share in a heavenly calling. Amen. Hallelujah. Akabalahle ngabanye. Amen. Uthi you are still a holy brothers. And futhi still you are nisashare kwi heavenly calling. Amen. Masake esethini consider Jesus. Hallelujah. The apostle and the high priest of our confession, who was faithful to him who appointed him, just as Moses also was faithful in all God's household. For Jesus has been counted worthy of more glory than Moses, as much more glory as the builder of a house has more honor than the house itself. Hallelujah. For verse number 4. For every house is built by someone, but the builder of all things is God. Now Moses was faithful in all God's household as a servant to testify to the things that were to be spoken later. But Christ is faithful over God's household as a son, and we are his house, if indeed we hold fast our confidence and our boasting in our hope. Hallelujah. Okay, ngizofunda le verse la. Amen. Therefore, holy brothers, you who shared in a heavenly calling, consider Jesus the apostle and the high priest of our confession. Amen. So uJesu usamveza ukuthi ungumpriest omkhulu. Amen. Yes. So ake ngiyeke into enze ukuthi ngiselethe ama-verse because angifunanga ukukhuluma ngala ma-verse esiwajwayele. Hallelujah. So yonke into enze ukuthi ngilibe ngiwaseletha ngoba lawa amanye singawayeka. Amen. Verse number 2 uthi who was faithful to him who appointed him, just as Moses also was faithful in all God's household. Uthi for Jesus has been counted worthy of more glory than Moses, as much more glory. Okay, now usenza ke umzekelo. Amen. Ukuthi okay uqala uyasho ukuthi uJesu uyena ongcono noma obukeke eworthy than uMoses. Amen. Amen. Uyena obukeke engcono than uMoses. Yeah. Amen. Amen. So mase esenza umzekelo ethini as much more glory as the builder of a house has more honor than the house itself. Shuthi indlu ayinqonywa ngenxa eyobuhle bayo, kodwa inqonywa ngenxani eyomakhi wayo. Amen. Isho njalo ngithi uthi for Jesus has been counted worthy of more glory than Moses, as much more glory as the builder of a house has more honor than the house itself. Amen. For every house is built by someone, but the builder of all things is God. Yeah. Hallelujah. Amen. Now Moses was faithful in all God's household as a servant to testify the things that were to be spoken later. But Christ is faithful over God's house as a son, and we are his house. Yeah. Amen. Amen. Masethi thina ke siyindlu kaKristu Jesu. Yes. Hallelujah. Khumbulani ukuthi uthe brother uthi holy brothers who shared in a heavenly calling. Manje useyababuyisela back ke kwisimo sabo. Kodwa engabavalelile ngaphandle. Yeah. Amen. So usethi ke consider Jesus. Oh worthy than uMoses. Hallelujah. Amen. And uMoses useve endlini ekaNkulunkulu as a servant. Ube inceku endlini ekaNkulunkulu. But uJesu
yena userva as a son endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. So akasona isibhila noma isithunywa kodwa uyindodana endlini kaNkulunkulu. Uthi uyindodana mase sithi thina siyindlu yakhe. Hallelujah. Kodwa uma sibambelele siyindlu yakhe uma sibambelele bona. Hallelujah. Masizobambelela siwale siyindlu yakhe kodwa masizodrift away masizosuka asiyona indlu yakhe. Hallelujah. Amen. Amen. So if indeed we hold fast of our confidence and boasting in our hope, we are noma sibiza ukuthi siyindlu ekaKristu Jesu. Masibambelele kodwa uma ke sasuka sakabambelela then asabizwa ngokuthi ni siyindlu kaKristu Jesu. Amen. Siqhubeke siye phambili. Sizofunda verse number 12 no 14. Uthi take care brothers. Take care brothers. Lest there be in any of you an evil, unbelieving hearts, leading you to fall away from the living God. Hallelujah. So useyaveza ukuthi lo Jesu esenifuna ukumbalekela noma enisukayo kuyena. Uyena onilidela kuNkulunkulu ophilayo. Noma uyena uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. So uthi qaphelani ukuthi phakathi kwenu kungabi khona imicabango noma imidlinzo esedizweni zenu emibi ezonilidela ukuthi nisuke kuNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Because into ebiyenza ukuthi sebefuna ukusuka manje kuNkulunkulu ophilayo bayoqhubeka baya kuNkulunkulu ongaphili. Hallelujah. Amen. Bayokhonza ngendlela endala ekade bekhonza ngayo. Sebethemthela ukuthi kusuka so usabawonisha ukuthi be careful ukuthi kungabi khona into efisa ukunisusa kuNkulunkulu ophilayo. Amen. So ubenzela into egamile ukuthi lo nkulunkulu enifuna ukumshiya uyena uNkulunkulu ophilayo. Amen. Amen. So asibambeleleni kuleli themba elinguKristu Jesu. Singaliyeki, singasuki kulona. Hallelujah. Amen. Singaqeda mzala. Singaqeda nje. Manje. Hallelujah. And futhi angakaseli isikhathi. Amen. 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 So verse number 13 uthi but exhort one another in every day as long as it is called today, that none of you may be hardened by the deceitfulness of sin. For we have come to share in Christ, if indeed we hold our origin confidence firm to the end. Usakhuluma futhi into ayishilo phezulu. Amen. Ukuthi yonke lento leyenzeka uma sibambelele kuKristu Jesu. Masingasukanga kuKristu Jesu. Uthe qala kuthatha uma ngasuka kuKristu Jesu niyindlu yakho kuKristu Jesu. And kulendlu userva as a son kuyona. Lendlu. Futhi yonke into ayenzayo uyenza enesineke. Because iyifa lakhe. Hallelujah. Amen. So futhi nalawo yasho ukuthi uthi for we have come to share in Christ. Hallelujah. Kodwa uma sibambelele. Hallelujah. Amen. Uma sibambelele to our original confidence firm to the end. Hallelujah. So la ubanikeza ithuba ukuthi as long as it's still called today kunethuba elokuthi ubuyele uyocabanga kabusha kuleli themba lakho urenewe indlela yokucabanga ngayo. Amen. As long as it is still called today.
So uma ungakwenzanga kusasa manje kusasa kuzobe kuthiwani today. Futhi usanethuba lokubuya uzobuyela kwi-original confidence owayizwa noma lento eyashunyela kuwena ekaKristu Jesu eyithemba lethu. As long as it's still called today. So usangakwazi ukuthi ubuye. Amen. Amen. So into ebalulekile ukuthi thina singasuki kungabi khona imicabango ebakhona ethini no asibuyeleni emuva no lento angiyiboni kahle ayisagamile ayisangicaceli angiyeke. Amen. Mase ngibuyela back kwinto ekade ngiyenza. Amen. Amen. So we must hold fast to our confidence, firm to the end. Kuze kube sekupheleni. Kuze kube sekupheleni. Hallelujah. Amen. Chapter number 4. Sesiyabhala. Chapter number 4. Mase siya chapter number 6. Mase ngiyabhala. So it was eyale go through ukuthi sizobona ukuthi uJesu ngempela uyithemba lethu. uJesu uyithemba lethu. Hallelujah. Umbuzo wethu sizozama ukuphendula ukuthi ngempela uJesu uyithemba lethu. Kanjani na? Because ubetter than yonke into ekhona enye esingabanikela kuyona. Esingayitshela ukuthi iyona eyiqiniso. Hallelujah. Yonke into engavela ithi no ithina esingcono. Hallelujah. uJesu lo akekho i-friction. Amen. Into eyakhiwe abelungu abamletha. Hallelujah. Amen. Kodwa nansi into engcono le spiritualism. Bathi African spiritualism. Amen. Bathi nina belonga nani? Abelungu baniphenwasha. Amen. Hallelujah. Uthi bezodla izwe lenu beza neBhayibheli. Hallelujah. Amen. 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 So i-question ukuthi abelungu abashuma noma labo bokuqala abafika balejezwe balidla kodwa i-question osungayibuza ukuthi uNkulunkulu yena wenzani. Amen. Ngoba phela umuntu nomuntu unama intentions zakhe. Mhlambe loyo mlungu loyo ambona lo adlizwe wayena ama intentions zakhe ukuthi adlizwe uNkulunkulu yena yini ayenza. uJesu yini ayenza. Hallelujah. Amen. Verse number 1 and 2. Therefore, while the promise of entering his rest still stands, let us fear lest any of you should seem to have failed to reach it. Hallelujah. So nala usabanikeza ithemba ukuthi kunethemba elikhona. Lelo themba lelo balibiza ukuthi i-rest. Kunendawo eyokuphumula ekhona. Hallelujah. So ke kodwa uthi wonke umuntu akabe nokusaba. Hallelujah. Akabe nokusaba kungabi khona kena into embusele emuva ezomenza ukuthi asuke kuleli themba athendiswe lona elokuphumula. Amen. So lelo themba ubani uKristu Jesu. Amen. Therefore, while the promise of entering his rest still stands, let us fear lest any of you should have sinned to have failed to reach it. Ukukliye abazalwane ukukhuluma ngani ngerest, leyo rest yini heaven. Amen. It is a promised heaven. Ukuthi kukhona ithemba ethi kukhona indawo yokuphumula esithengiswe yona. Kodwa leyo ndawo leyo yokuphumula sizongena kuyona masobambelela kwinto esayikholwayo. Kodwa uma ke sayishiya ngeke size singene kuyona. Hallelujah. Amen. Verse number 2 uthi for good news come to us just as to them, but the message then
the message they heard did not benefit them because they were not united by faith with those who listened. Uthini, for good news came to us just as to them. So uthini labantu nina elithi nifuna ukubalekela khona bayizwa le message. Amen. Le message nathi esizwile ukuthi bona bayizwa kodwa bangayamkela ngokukholwa. Amen. Bayizwa bangayamkela ngokukholwa. Uthi, for good news came to us just as to them, but the message they heard did not benefit them. Uthi ayibasizanga. Because abayizwanga ngokukholwa. Abayamkelanga ngokukholwa. Kodwa kuthina le message i-beneficial because siyamkela ngokukholwa. So iyaletha ithemba because siyamkela ngokukholwa. Amen. Hallelujah. So we must believe. Noma mele sibambelele kuyithemba elinguKristu Jesu. Singasuki kulona. Sibambelele ukuze kube sekupheleni. Verse number 11 uthi, let us therefore strive to enter that rest, so that no one may fall by the same sort of disobedience. Uthi laba ababenefitsanga le message le. Amen. Because abayamkelanga ngokholwa, so bathina bengafiki kwi-rest ababethenjiswe kuyona. Kodwa uthi ke nani nisengcupheni engakishifana uthi nani ningangeni kule rest le. Le message ingabe beneficial nina because nifuna ukusuka kuyona. Amen. Le message le nifuna ukusuka kuyona uthi ningasuki kuyona. Khona sizokwazi ukuthi ibe beneficial singene kwi-rest. Hallelujah. Amen. Siyabhala. Chapter number 6. Then we are done. So it also got ngishilo ukuthi sikhulume sizame uku-answerisha i-question ukuthi why uJesu eyithemba lethu. Amen. Why ekuyena eyithemba lethu kuphela. Amen. Because better than yonke into ekhona ongayibiza ukuthi i-religion noma iyini engaqhamuki. Amen. So verse number 9 siya 12 uthini, though we speak in this way. Hallelujah. So lana bese ba valela ke la. Hallelujah. Useba thandazela ukuthi ni aba repent. Hallelujah. Uyaba repentisa ukuthi buyelani enkosini. Buyelani kuKristu Jesu. Hallelujah. Kunezinto ke ezisharp alishoyo. Amen. Njengokuthi uma usuke wamukela uKristu Jesu. Hallelujah. Waphinde futhi wayeka. Hallelujah. Kunengqinamba. Ingqinamba. Kunezinto ozohlangabezana nazo ezinzima. Kune judgment ezoba phezu kwakho. Amen. Umuke wamukela uKristu Jesu. Testa this life. Mase futhi waphinda wabuyela back. Hallelujah. So kunezinto ezinzima ozohlangabezana nazo. Hallelujah. So now ube sharp kancane. Hallelujah. Amen. So usethini uthi though we speak in this way, yabo usazama futhi ukuyibuyisa ukuthi noma ngisikhuluma si sharp. Hallelujah. Kodwa kunenhloso uthi though we speak in this way, yet in your case, beloved, we feel sure of better things that belong to salvation. For God is not unjust, so as to overlook your work and the love that you have shown for his name in saving the saints.
as you still do. Amen. So uthini in spite of konke lokho okwenzakalayo uthini igalelo lelikhulu emsebenzini okaNkulunkulu. Hallelujah. Indima yenu inkulu enidlalayo emsebenzini okaNkulunkulu. Hallelujah. So nothando eletshengisile ngeke futhi size siliyeke ukungalimention. Hallelujah. Amen. Because uyazama ukuba encourage ukuthi ababuye back kwithemba abanayo. Hallelujah. Bangalilahli leli themba lethu. Bangaliyeki ithemba elikuKristu Jesu. Hallelujah. Uthi verse number 11, and we desire each one of you to show the same earnestness, to have the full assurance of hope until the end. Hallelujah. So inhloso kakhulu ukuthi ni azame ukubabuyisa ukuthi babe naleli themba leli lingapheli leli themba khona elikuKristu Jesu. And babekezele kulona bahlale. Amen. Bekezele kulona leli themba leli bangasuki kulona. Amen. Ngiphinde ngofunde futhi u11 uthi and we desire each one of you to show the same earnestness, to have the full assurance of hope until the end, so that you may not be sluggish, but imitators of those who through faith and patiently inherited the promise. Hallelujah. So kunento ethenjisiwe okuyithemba okuyirest. Amen. Lokho ke yini izulu. Hallelujah. Amen. So leli zulu uthi ukuze sonke sizokwazi ukuthi sifinyelele kulona kumele sihlale kuleli themba esalizwayo noma esanikezwayo elikuKristu Jesu. Singasuki kulona. Singaliyeki. Hallelujah. Noma kunezimo ezingasenza sicabanga ukuthi no kule point lesengereche to the limit uJesu sengamiyeka kodwa uyaba edge ukuthi ni no ningalinge nicabange lekulezo zimo noma kanjalo. Amen. Imicabango yenu ingafiki lapho. Amen. Kodwa siqhubeke sibambeleleni kuKristu Jesu. Sibambeleleni kwi-message. Amen. Uthi sizama ukuthi sibe nomfutho ekubambeleleni kule message esayizwayo. Amen. Hallelujah. Amen. So uKristu Jesu uyithemba lethu. Hallelujah. Amen. uKristu uyithemba lethu and uyena kuphela futhi uyithemba lethu. Noma impilo ingasiyisa kuma difficult times kuyikhathi ezobunzima. Amen. Amen. La khona ongacabanga ukuthi ungaphuma kuzona. La khona obona ukuthi cha la sengireche to the end. Hallelujah. uJesu ngiyamyeka. Hallelujah. Rather angibuyele mhlawumbe bekungcono kule mpilo ebengiphila before. Then kule ekaKristu Jesu. Kodwa uya encourage ngobhala ukuthi no ungamyeki uKristu Jesu. Uyena oyithemba lethu. And asibambelele kena till the end. Amen. Amen. Asibambelele kena till the end because kukhona into uthini uthi you are a house and uJesu uyena osebenza kuyona lendlu. Uthi nina nendlu ekaKristu Jesu. Amen. Amen. So asibambeleleni kwithemba esalinikwayo ngevangeli elikaKristu Jesu. Ngokuzwa ivangeli elikaKristu Jesu. Amen. Singasuki kulona singalilahli singalibuki engazuthi into ngeke yenzeke. Hallelujah. Izokwenzeka. Yonke into ethenjisiwe uKristu Jesu ethenjisiwe ngaye izokwenzeka. Amen. So we must hold firm to our hope. Hallelujah. Asibambeleleni kuleli themba leli uKristu Jesu. Hallelujah. Bengaya kwezinye incwadi
siveza leli themba leli. Haleluya. Kodwa ngisathi ukuthi sihlale nje la uMhebhe khona sizobona ukuthi labazalwane bangena kuma challenges. Ba challenge to the point ukuthi ni baya funa ukuyiyeka lento. Banemicabango yokuyiyeka lento. And le micabango isi open because wonke umuntu useyayazi. So that is why esizoba address ukuthi no lento enicabangayo. Amen. Yinto efakwa usathane kunina. Amen. So ke asisuseni ngokuthi nisibambelelene kwithemba esanikezwayo. Singaliyeki. Haleluya. Noma kunezimo ezingathini. Amen. Amen. Wena uyasebenza awusebenzi kukhona into oyitholayo impilo imile kodwa uKristu Jesu usawuyena akaguquki. Haleluya. uKristu Jesu akashintshi ithemba noma izethembiso zakhe zimile bathini zinguyebo. Haleluya. Zimile aziguquki. Haleluya. Wena manje uyasebenza kusasa awusebenzi. Isinto sikhona manje kusasa sikho kodwa sibambelelene kuKristu Jesu. Haleluya. Especially thina ke as intsha once sangaba nezinto eziphathekayo siyayeka ukhona. Haleluya. Kukhona into esibuyisela back emuva esithemba ukuthi no asibuyele emuva sizame ngenye indlela. Kube khona indlela elula esithathayo ngenxa ukuthi kune pressure emaceleni ukuthi ontanga bethu bangconywana kunathi ba achieve more than thina. Amen. Mina angachieve lutho. Haleluya. Akukho okwenzakalayo kumile nje. Kodwa uKristu Jesu singamyeki. Nangelilodwa ilanga imicabango yethu ingafinyeleli kule mcabango ukuthi uKristu Jesu akekho worthy. So uyasho ukuthi uKristu Jesu is worthy than uMoses. Haleluya. Futhi ekuqaleni wakhuluma to our forefathers kodwa manje uNkulunkulu wakhuluma emandulo kobaba bethu kodwa manje usekhuluma ngobani? ngoKristu Jesu. Haleluya. Okuyena ambekile ukuthi abe indalo efokubona konke. Mase futhi ngaye wakha noma wadala izulu nomhlaba. So asingasuki kuKristu Jesu. Haleluya. Yazi ukuthi i-challenge esiba nayo njengabantu abasha. Haleluya. Kodwa asingasukeni kuKristu Jesu. Amen. Yonke into uKristu Jesu ayitholile. Ayithembisile. Amen. Yonke into ayithembisile uzawuyifeza. Mhlawumbe ngenzeka kungamanje kodwa ayibona uzakufeza. Haleluya. Amen. Uthi Paul kwenye incwadi uthi ngethembile lokho impela ukunini ukuthi lokho uKristu Jesu aqalile uzakufeza. Amen. Haleluya. Amen. Because ithembiso zakhe zimile zinguyebo asishintshi. Haleluya. Kungenzeka ukube nathi sisinalo mcabango. Mhlawumbe phakathi ukuthi khona abanalo mcabango ukuthi no uKristu Jesu ngeke ngcono ngingakhona. Haleluya. Mhlawumbe ngcono ngingakhona. Amen. Ngeke nakho izinto zingenzeki. Ngcono ngingakhona, ngcono ngiyeke. Ijumayelo bayishumela left and right kodwa azingisizi ngalutho. Ngcono ngiyeke. Amen. Kodwa namhlanje ngizosho ukuthi no ungayeki. uKristu Jesu uyena oyithemba lethu. Uyena yedwa futhi oyithemba lethu. Uyena oyithemba impekile. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kodwa asibambeleleni kwinto esayizwayo. Le message esayizwayo asibambeleleni kuyona. Iyona eyiqiniso ekaKristu Jesu. Uma kuthi wafa wavuka ngenxa yethu wafela izono zethu. Amen. Wafa esiphambanweni so that mina nawe sizokwazi ukuthi nimhlazane sifa noma ebuya singafanga siye kuyena soba ingxenye naye ezulwini. Haleluya. So lokho uzokwenza only if masibambelele.
ithemba elerest limile masibambelele kuyena. Haleluya. Amen. Because uKristu Jesu umebuya uzobuya labo ababambelele kuyena. Kulokhu uyabuza ukuthi engabe indodana yomuntu umebuya iyakufumana yini ukholwa na? Amen. Because yinto emele sibambelele until uJesu azabuye. Kumele sibambe until uJesu azabuye. Haleluya. Amen. Kumele sibambelele. We hope esayinikezwayo. Haleluya. The hope we have uKristu Jesu. Haleluya. Tetelo.